Hayibo, lo washo ukungikhipha ngesiqwayi kwami. Indoda. Umfazi lo. Umfazi ukhipha ngesiqwayi kwami. Indoda mayifika nje uyabona ukuthi hayi cha. Indawo yami la ayisekho. Sengingahlala nje ngoqinisa ikhanda, uma uqinisa ikhanda umuntu osemakhawule ukuthi hayi kwami la ngashada. Kanti umshado wami phela sisi mina ngangitshe ethi ngishadile kanti umshado wami kwakuwesulu. Wangabhaliwe enkantolo. Umshado lo? Umfazi wafuna akhipha iphepha. Ngazi phela mina ngifundanga. Umfazi wayethi nje ngephepha, Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sabuya emandweni. Nihleli noLongstar. Namhlanje sivakashele usisi yena who's not a stranger la ekhaya. Eseke saxhumana naye kuyinkinga zomndeni. Edinga usizo. Shuthi hayi usizo kaBlack Life walithokozela ngoba nami namhlanje sizoxoxa sakhe istory. Sawona? Sawubona sesunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibingelela ababukeli emakhaya. Ababukeli emakhaya egama lami kuPhendile Ngcobo. Mangcobo. Lapho nje nani ngibone khona kuseyimina lo. Kusawena. Osekhaya odengazi ngeenkinga zomndeni. Awusiphi highlight nje ukuthi kwakumalana nani? Inkinga zomndeni sasinenkinga yamaphenti. Mina ngabe nginomnakwethu. Sigane kwaMkhize sobabili. Okay. Benginomnakwethu indoda yayingifihlelile njengoba ngangichazela eqaleni. Yayingifihlelise nomnakwethu, wafika umnakwethu, mayifika umnakwethu saxabana kanti sibanga into efanayo mina naye. Amaphenti akhe alahlekile nami alahlekile kanti isilima la yimina. Sasibanga amadilozi. Umnakwethu wenza mina isilima wenza ngathi naye akawazi wakhe kanti uyawazi yena wakhe. Ngiyazi ukuthi kwakunopart 2 la sekukhona ngithi ubaba. Namanje ubaba akakawakhiphi cabanga. Namanje akawakhiphi amaphenti. Lutho akakawakhiphi. Okay, so namhlanje ke Mangcobo ngoba usivakashele uma buye emendweni sengithatha ngokuthi sukade nokuphuma kulowo mendo. Hayi sengaphuma tata. Yini ke manje ke esikhipha? Lalela phela angithi ngangeke ngikwazi ukuhlala because ngahamba egcineni kosuku nje ngangikwazi sifuna amaphenti. Sawafuna kwaze kwabe ukuthi ke hayi. Sengize nginanenkinga ke nami njengongibona nginje ebusweni. Ngaze ngahamba ngaya kumuntu. Mangifika kumuntu umuntu angitshela ukuthi hayi amaphenti bawahlanganisela labo bobabili ngokuthandana kwabo ngenhloso yokuthi babenzele ukuthi mina ngehlisa umoya ukuze akwazi ukungena umamncane le ngangingatshelwanga ngayiqaleni. Lo wasuthandana naye. Lo umamncane ngithi mina ngigcine sengisesithembeni. Umamncane lo wayefikile la uMandlovu. Waphoqa ukuthi manje angimamukele ngenxa ukuthi wasekuthatha amaphenti amosetshenziswa lokho sengikuthola mase ngiya kumuntu. And then yena ke ngoba umtshela ukuthi hayibo nakho ngiya kumuntu yena umiphi naye kunenkinga ixesha ifana neyami naye usenenkinga ubuso unenkinga yena akaboni ngisho emahlweni akaboni nasemahlweni ngcono mina kuthi ebixo ebusweni manje isiphenduka lento ngoba phela husband wayizama iphenduka lapha iphenduka leyanto wayeyitshelwa yena ukuthi izokwenza ukuthi thina simthandi manje yaphenduka yayisichitho sagcina sesingasafuni yena. Ohlala ekhaya ongayibukanga inkinga. Umshado wakho ubunjani before kuntshantshela amaphenti? Umshado wami ke sisiyabona ke. Uye kushontsha kwamaphenti. Shadile lana sahlala sakhasa kwamlandi nomyeni wami. Umyeni wami wathola umsebenzi eThekwini la uqala khona ukonakala izinto. Sinabantwana la abawu3. Oyedwa umntwana ukumatric. Hayi sahlala kahle nomyeni wami. Hayi bokumnandi shem. Bengaziwa ngisho la endaweni ukuthi nje hayi Mangcobo shem. Hayi kwahamba uthi masethola lo mamncane ke eThekwini hayi izaqala zashintsha sisizinto. Hayibo. Ngangasafonelwa, ngangasathengelwa airtime, ngangasenzwa lutho nje ngangaselutho. Ngaqala ngabuka la ekutheni airtime angisayithengela. Wajika wawumgodo onganuka nje. Hayibo ngabuka ukuthi hayibo airtime angisayithengela. Hayibo ngimbuza baba, hayibo iairtime yazi airtime anginayo. Ngimcall back athi indaba ngicall back uma ngelisicefe. Hawu. Qale nini uthi mina lekha ngibe isicefe. Saqala lapha izinto zashintsha. Kwaphela inyanga. Ngamfonela. Wemuntu phela ingane fayile zesikoleni wathi anginayo imali ngagibela ngabheka eThekwini. Mangifika eThekwini, ngoMandlovu. Nangu mamncane. Nangu mamncane mangithi ngiyabuza athi mamncane nami la kuthoyi kwami futhi angitshelwanga ngawe. Nami mangifika ngiyabuza indoda kwase kuba nontombazane la ehlaza ehlaza mawami. Ihlaza tata ilu hlaza. Ngathi ngiyabuza intombazane kwenze njani? Yathi intombazane la kwami futhi angitshelwanga ngawe. Wena wawubikiwe kulomuzi waseThekwini? Emzi waseThekwini phela wendoda yami ngithi.
Mina ngazi ukuthi ngiya noma inini noma ngasikhatsini because ngiya kumuntu wami. Makuthi ngiyafika lapha ya, komuntu. Sithini ke story sakhe ngaphandle kokuthi athi-ke naye-ke kwakhe la. Hayibo, lo washo ukungikhipha ngesiqwayi kwami. Indoda? Umfazi lo. Umfazi ukhipha ngesiqwayi? Kwami. Indoda mayifika nje uyabona ukuthi hayi cha, indawo yami la ayisekho. Sengingahlala nje ngoqinisa ikhanda, uma uqinisa ikhanda umuntu osemakhawule ukuthi hayi kwami la ngashada. Kanti umshado wami phela sisi mina ngangitshe ethi ngishadile kanti umshado wami kwakuwesulu. Wangabhaliwe enkantolo. Umshado lo? Umfazi wafuna akhipha iphepha. Ngazi phela mina ngifundanga. Umfazi wayethi nje ngephepha, kwawukuthi ke sesikuphoqa ukuthi angichitheke kulomuzi ngoba singasekho sisindawo yami. Amadoda. Hayi. Amadoda. Ungalingi uyithembe sisi. Yabo meke yasuka nje eduze kwakho. Khohlwa mama. Okay, yabona nje mina yami kwaphoqa. Kwathi noma ngithi ngibuyele ekhaya obhuti bamake bawothi ubufu. Bathi nje lutho asidinga imfazi siya ubuye emendweni. Hayibo ngizothini ngathi ngiya komalume ukuthi omalume ephinde emendweni akho. Ngathi cha sengichithekile kwabiza ukuthi ngibize uAunty. Udadewabo kaBaba ngoba yena uyangisupportayo. Hayi sahamba naye. Yafike yamtshela la emahlweni ukuthi ngithe angisayifuna intombi yakho. Uzokwenza njani ke? Kokuphoqa sesingiphume ngihambe. Isifika nini ke leyo ukuthi kubanga amaphenti ke? Angithi leyo kubanga amaphenti phela angithi siqale sayibanga lapho ukutheni sibanga amaphenti mangifika angithi mina yakho ukuthi ngithe mina ngasuka endlini. Ngasuka kwami ngaye endlini endoda eThekwini. Mangifika endlini endoda eThekwini amaphenti emangwashile awusekho. So wathatha ngaleso sikhathi. Mangibuza intombazane yavukulaka. Hayibo. Intombazane amaphenti ami yathi nayo ilahlekela wayo. Kwakunzima wesisi lapha. Yabo lapha. Hayi kwakungevuka unzima ungabona. Kwakwalani ukuthi umnyeni wakho ke nakuhlalise phansi athi ucela isithembu? Mina ngikholelwa kuloko ukuthi kwakufanele aqale kumina. Angitshela ukuthi hayi ke mamkhulu sengicabanga ukuthatha umunye waseThekwini okungcono kachaza. Zangazaza chaza. Kunaloko wangiphika phambi kwentombazane. Wakuphika phambi kwentombazane? Hayibo. Ingane isekhaya? Kuyimanje ingane zine stress. Sengitshele ukuthi ngane zami siyaphuma la sofuna indawo yokuhlala ngoba la indawo yethu ayisekho. Okay. So manje ke part 2. Part 2 isibiziwe indoda. Yafika indoda straight sibanga lomsindo. Ikhadi yayinikeza umfazi ngithi ngiyakhuluma. Hayi waqawasha umfazi. Waqawasha? Hayi waqawasha. Kwayislim wena. Hayi uphethe ikhadi lakhe lasebhenki mntakho wakhipha amabeleni. Wathi yabo mina ikhadi lihlala kumina. Lapho mina sesingilala ngingadlile. Ikhadi yena lihlala kuyena. Wangitshela la ukuthi angihambe ngemafamu ngopheka imfino. Yena ayidla imfino kwakhe nendoda yakhe. Esho le yampofu. Yazi amadoda sometimes aqeda amandla ngako okubhoza. Kuphoqa sesilapha ukuthi ngiphume. Hayi ngaphuma mntakama, hayi ngaphuma. Kungonje ngisaxakekile ngisanenkinga enkulu ukuthi kufanele ngizame ukuthi lezi izingane zikwazi ukuqhubeka nokufunda. Lena ke njengakade ibhala matric angithi yazi ukuthi qeda ukubhala. Ngilinde ama results angazi uma ngizoyiqhubeka ngani mawuthi pass. Awazi. So angazi kodwa nobaba osebenzayo. Ungakhohlwa lo. Osebenza kahle. Osebenza kahle sesihola imali. Imali ayihola nje. Ngisho la emphakathini. Pho mamncane ngoba uthi ke naye akasaboni emehlweni usahleli nayo yini indoda? Basahleli bobabili phela bona. Basahleli bobawu2. Banansi izinto ziyamjikela. Akabona ukuthi ijikela nanaye. Ziyamjikela manje izinto useleke ncenga mina ukuthi manje mina angize sokhuluma nendoda ngizokhuluma ngithini mina. Mayithi ke uncenga ukuthi wena uzokhuluma nendoda uthi phela indoda manje uthi ikhiphe lesi sichitho. Ufuna ikhiphe lesi sichitho ufuna sihlangane thina sobabili ukuze indoda ikhiphe lesi sichitho kuyena nakumina. Lapho ke indoda mntakwethu ayicabanga ayifuni nje ukuhlangana nami. Kodwa ayinankinga nalowo usekhaya. Angibazi ke mase behleli bobabili ukuthi banjani kodwa mina ayinankinga nami. Hayi ngifunje nala ngihambe khona. Manje ke ngoba usuye enyangeni ke inyanga ithe izokwazi ukukusiza ukukhipha inyanga phela izosiza mina yabo nje anginje sengingcono. Hayi bekuwese sisi hayi angisiza ke nginika izinto ke zokuthi ngizame. Angimazi ke umsizwa yini. Pho iPaint akakutshelanga ukuthi mhlawumbe waqibaphi. Wathi iPaint bayawazi bona bobabili. Umfazi nendoda yakhe bayawazi ukuthi bawabili. Phela babehlangana nokuhlakanipha ngithi. Ngathi bafundile sisi. Bethi bagoba wena. Kahle babethi bezela ukuthi mina ngithambe. Shuthi mina ngangizoba isithithi nje sasohlala sibe nabantwana abangafundi. So ngiyenzeka ukuthi babefuna ube uAunty. Hayi ngase nguyena. Ngase nguyena nje antophithizele ekhaya.
So ozobo auntie unakekele izabidi ngobona banazo ingane. Bebengakabi nazo ingane. Mina bengizonakekela phela umfazi lo. Wofuna ngimnakekele lapho wena mamkhulu. Yebo sisi. Okay, eyamaphenti ngifuna ukuphindela kuyona ngoba iyona interesting kakhulu ukuthi ke na umuntu wesilisa azafike kuyipoint yokuthi ke na umuntu wami ngizothatha iphenti lakhe phinde ngithathe nalelama. Ayathakatha amadoda ngikutshela. Ayathakatha. Yazi ukuthi ngikutshele kunento ethi abantu besifazana abajwayele ukudlisa amadoda. Hayi, awa namhlanje iwona amadoda abulala thina. Angaze ke okay akafuni nokukubona but mayibizwa abadala ke. Kanjani ngoba phela uhleli nomfazi eThekwini ngiyakutshela nje. Hayi ngathi angihlula le yakhe indoda. Eyam mina ngitshela izokumangaza. Before yonke lento lena akhathe lobola nakho konke like yena ekhaya wayengigeza inyawo dadewethu. Lwalunge vele umnandi uthando lwethu. Kona kalukufika komfazi omncane. Mina sisingangidlalisa emahotela mangabe kuyi-birthday yami. Ingane ithini? Zizathini ngoba zibuza kumina ukuthi makwenzekani. Nami angazi ngizothi kwenzekani. Mase zibuze kumina ukuthi kwenzekani konje ngizophendula ngithini. Ziyazi ukuthi ngoba egcineni uma ngiyitshela iqiniso zizohlukumezeka esikoleni. Uyacabanga yazi ukuthi ingane mazikhule ekhaya zibona kufudumele. Mase zibona ukuthi abazali manje sebeqhelelene. Ziyaqala ziphazamiseka ngisho esikoleni. Kanti mina inhloso yami ukuthi ifunde. Okungcono ke ukuthi ngizobathatha abantu abami. Ngizobatshela kanjani ukuthi egcineni kosokufuna bazi ukuthi sesiphumile la. Ubasaleke bemazi ubaba wabo ukuthi uphi mhlambe ayibona uyobanika imali kodwa mina okwami ukuthi ngibazamele ukuthi bangalali bengadlanga. So endaweni I think angithi nenza umshado wesiZulu. Natshela inkosi ukuthi ke na sekuphelile. Asikakayi ke enkosini. So kanjani enkosini ngendoda ayibuye? Kodwa inkosi wena wekazisi ke nje mhlambe yazi because phela masikubona uhamba nomunye umuntu ngeke uhlale phela. Nanokuthi phela into ezophoqa ukuthi ngiye enkosini ufuna inginike indawo ukuze ngazi ukwakha. Kwazi ukwakha. So konke lokhu bungakakwenzi. Okubhlungu uthazo kwakha lesibongo sakaMkhize engingasasifuni. La ngikhishwa khona njengoba ngishadile nje la endaweni ngiyohlezi ngoba kaMkhize ngisho sengaqoma kaMjoli. Kodwa ngohlezi kuwo Mrs Mkhize. Ekhaya advise abadala bona bathi ngalento. Angithi phela abakholela ukuthi lo muntu wenza lento because bamazi ngalesa sikhathi. Manje abasakholela mangithi ngiyabatshela ukuthi hayibo indaba zengivele ukuthi ngiyamsukela. Bayamthanda ke abasekhaya kutshela. Ababoni nokuthi yena akasaveli khona. Lutho. Angithi akasaveli khona. Kwahlula ngisho sengichaza ukuthi akasahambisi ngisho ingane esikoleni hayi. Ubekubonakala ngathi mina unephutha. Okay, mawunephutha ke why pho bengathathi isinyathelo sokuthi baye kuyena abathuke bebone ninixoxa nonke. Hayi angathi abayingeni ke leyo. Behlulwa kwamukela mina. Baka emntwini nasemzini abantu. Hayi ngabona ukuthi bangixhaphaza. Where to from here nake? Ngoba phela ke isiphelile ke lento. Do you think again uyokungene kwisithembu or uyokungene kwi relationship or do you feel ukuthi engase mhlawumbe kuphume lesi sichitho akwamukele back axolise alungise izinto? Yabona ke dadewethu ngikutshele mina okwami ukuthi ngiyilaphe ngibe right. Ngisuse lesi sichitho ngoba phela isichitho yasazi ukuthi uzonde noma umuntu ongizanga uzonde ngisho emphakathini. Okwami ukuthi ngibe clean then bese ngiyofuna umsebenzi okwamanje angakacabanga ungena kwenye relationship because ngihlukumezekile. And inhliziyo yami ngifuna uqamba manje sasele kumkhizi. Noma sengihluphe kanje sokubiza ukuthi ngiphume kodwa iqiniso nje elingaphakathi kumina lisekutheni ngisamthanda. Usamthanda umkhizi. Ingakho ke ngibuza ukuthi masulaphekile abuye umkhizi athi mama akakame kancane ekubuyeni angiqale ngizwe ngiphole lesi silonda. Yabo mase kuphole lesi silonda hayi mhlambe ngingangco. Ngoba kwamanje ngisabhizi ngisafuna umsebenzi ukuze ngikwazi ukuhambisa ingane zami zilalele zingadlili kuyimanje athi yabo sibheka Christmas ingane zami azinaso kushisa Christmas. And that's the sad reality ngokuthi yena obaba mabedela thina bethi ke na baxabe nomfazi nezingane. Phela manje xabene nami yena usexabene nezingane zami azinawo ngisho uphaqo ukuthi zihambe nazo njengezinye ingane. And okubhlungu uma mncane naye umuntu wesifazane. Lapha akayingeni kwangitshela kahle ukuthi ahlangane nezingane zami. Yazi umuntu wesifazane efaka ngabeke na ngoba uyabona asabona mhlawumbe ingakho asabona nasemehlweni. Wathi akangeni indawo enganeni zami yena akazele. So yena ngiyakwazi ukukusiza. Hayi kanjani? Ngoba imali yokuthi yena ondle uma wakhe. So is there any way ukuthi ke na ke urecover kamaphenti akho ke ngokwenyanga ke is there any way ukuthi uthole back because ke na
Mawukuthi sakhona la lihleli khona shothi namanje usalisebenza. Okusifiso sami ukuthi ngikwazi ukubulala Liyanda because uthe lo muntu ebengeke nathi ngakwazi ukuwakhipha la ifihle khona. Okwamuke ukuthi sisazama ke manje ukuthi sithole into sokuthi siwabulale la ekhona. Ngaphandle kwaloko ufuna ngize naye mina kuyona lenyanga ukuze bahambe nayo bobabili bayowakhomba bawakhiphe. Manje sekuyi process ende kangako. Hayi process ende futhi esazothatha isikhathi. So wena awunayo impilo yakho right now? Hayi anginayo. Anginayo futhi ngibona ukuthi indoda enye ngingayithola. Ngalo ngihlale kona ngilindene uMkhize lo uyozabuya. Ngichaza ukuthi kena uMkhize usamcabanga and uyamdinga. Ngiyathini ungamcabangi ngoba lo muntu phela ngisuka kude naye. Usuka awungitshele something izinto ke enhle ke ngaye ke enayi conqueration about. Akazange avele waba muvi nje. I know ingakho nje akathanga nje ukuthi qhwa hey. Ukuthi phela einkingeni zomndeni qhamuka imoya vele iphezulu. Ngoba phela kubangwa lento. Hayi phela lapha ngangisafuna amaphendula. Kunezinto. Sengidlulile manje kuyena sekuyekutheni manje mina ngibona ukuthi ngirecover kanjani ukuze ngikwazi ukuphilisa ingane zami. Asithi uMkhize mhlawumbe uyihleli right now uyabuka uyeza ukuthi ke na uzokhuluma ngalesimo futhi yini akayenza le eyabamba inhliziyo yakho wabona ukuthi no umyeni wami lo ngoba phela inkinga ziba khona emshadweni. Ngiyasola ukuthi ayindlisa ngoba yabona nje sisathandana phela kuyavela ukuthi uyathakatha mfethu. Yini yenza angaleki. Ngiyazama ukumala akaleki. Akuvumi ngisho sengicabanga ngithi yabona namhlanje ngifuna umfona ngimtshela hayi. Ayisho kufanele sikuphalaziseke manje. Hayi hlamba ngangisiza. Hayi usudinga ukuphalaza but ngaphandle ukuthi ke inhliziyo ayifuni yini into akayenza eyakubamba like eyakcaptureisha wathi yabo indoda le emadodeni ngoba phela ade ngamumba ngithi kade emuhle. Yabona esamuhle. Yabo la ekhaya sifuyile sinenkomo. Sinomuzi wethu wasemakhaya. Uyabona umuzi wasemakhaya makuwumuzi. Sazoba nemfuyo sinenkomo sinamagosha sinezimbuzi. Sifuyile. Lokho kuchaza ukuthi nje kukodwa kuchaza ukuthi indoda le. Indoda ke la ngakithi ke hayi ngakithi indoda lesibaya. Indoda mina nesibaya la ngakithi so kuyindoda hayi emoto enesibaya. Sahlala noMkhize wami kwamnandi. Yabo nje la ekhaya hayi belifudumele. Ngiyakutshela benguvala mina la endaweni. So manje Nkosi yami sekubuka ngathi ke nawe yini? Manje sekubuka ngathi angiphilile ekhanda. Kodwa yabona ngikutshela ukuthi yabona nje kutshela mina ima kuchaza ngendoda yami ngoba uyazi abo indoda yami mina ngangithi ngisahleli mhlambe ngisahleli nabanye abafazi ngifike siphekile. Isiphekile yaphaka ukudla kwethu akubeka ekamereni ingane ayiphakela eyitshela thathana ukudla nihambe nolutho thina sangena ekamereni sasihla sobabili. Nomanga. Sasihleze sekuhoneymoon thina. Neyami indoda. Mina yami indoda ibingithanda bengithi mangabe ukuthi ngiyavuka ekseni yona ikhipha inkomo. Mina ufuna ngobheka isibani sembuzi ukuthi imbuzi ziright yini akukhipha khabuseka couple goals. Yebo uzothe ebuya lapha ekhapheleni inkomo ufuna abuye sakulungile ukudla. Uzothe efika nje nangokudla kwakhe sengiboziwe. Kwabekwa lapha ya. Like umnomzana. Hayi khona nomnomzana. Ubaziwa. Uthando lwethu boluse train. Ukulibona uthando mase train hayi bose train. Yabona mangabe kuyimini ohlele etrain hayi bengibonakala ukuthi ngihamba ngetrain. Makuyena bokucaca. Mawucabanga mfethu kena ngoba phela yabo indlela umdescribe ngayo ngiyazi ukuthi wamuva eThekwini. Konakala lapho. Kwashintshani. Angazi na. Konakala yabona nje ukumuva kwakhe. Wayengcono sake eGoli. So lo msebenzi oyisiqale kuya kwakhe eThekwini ngiyafisa ngathi ungaphela. Uphela. Like I'm asking myself kwashintshani noma usisi kwakuumuntu oseduze naye elokkezwa ngisahambisela umama wabona ukuthi ngeke kufanele kube yimini umama. Mina ngiyasola ukuthi konakala lapho. Eqaleni kwakhe nje ukujola ngoba intombazana lo besebenza naye. Oh, so information eningi vele beyibona ukuthi ngoba basebenza ukhuluma ngomama wasekhaya. Yebo. Umama wasekhaya lokho, umama wasekhaya lokho. Yebo. Ngoba phela sabantu sesifazane nasi ayifuna izinto. Kuphela iveki abuya. Uzovakasha. Ngaqala lapho ukubona ukuthi hayi uqala wasinda zinyawo kwaphela emaviki azaba amabili indoda ayibuya kwenzekeni. Sho. Mina nje iveki neveki mina yami indoda ngolosihlanu beyehla. Kodwa emva kwalokho kwathi nya. Yabo la kwaphuma khona wangafunga ukuthi kushipha iqaqa. La kwangonakala khona hayi konakala. Kona kwangathi kuthiwa nje qasho. Iyasabisa imithi ne?
Futhi ngiyawusa. Yazi imithi ke na everyday iyaphuma ukuthi namandla. EyaseThekwini. Hayi mina ngisazi ukuthi yaseThekwini. Ngaphandle. EyaseThekwini. Ngazi yangaphandle mina. Phela mina ngazi lutho ngaphandle ngazi ukuthi nje indoda yami yathathwa intombazana eThekwini. EyaseThekwini imithi angekuyenza lutho sisi. Yibo. EyaseThekwini. Ngihlezi ngibatshela nabafazi le ndaweni ukuthi nigade amadoda enimayeke and iminingi imndeni esibhidliswa imithi and uyiprova kanjani lento enkantolo ukuthi umuthi ongibhidlizela uzothina enkantolo uzothina inkantolo izokubuza ukuthi uphi umuthi hayi kodwa ngcono ngoba seyibuya ngaye angithi nayo sevuvukela hayi amehla akasabona seyibuya ngaye ke manje sefaka ibuku mama sibuya ngaye asithemba ukuthi ngelilanga uyobuyisa ingqondo athi ke akunakekelwe ingane mina into engiyifuna kuyena ukuthi nje eze kumina azoxolisa bese aqhubha indoda yakhe ayitshela ukuthi ayondla ingane yobuqedile yazi usanayo ngempela inhliziyo yabo so angasaxoliseke yena usisike that means uzoyangena ke leso sithembu cha ngengena esithembini sisami endodeni yami ngibe sesithembini hayi ngengikwazi usexolisile nje uzobe sexolisile phela kondla ingane athatha indoda okwakho ukuthi ufuna azi ukuthi makuphela inyanga kubale ingane so if inyanga ithi uyamfuna inback umkhize ufuna aqale ekhiphe lo ngisho khona mayithi ke uyamfuna phela izomkhipha lo ingene wena hayi akahambe mayengekho lo singahlala nomkhize wami kodwa makusakhona lo abahambe bohlala bobabili sesawuphelile lo mshado uzophela kanjani ngisakhona ukuthi wena kufanele ngabe ula couch le women kufanele phela ngibuye emendweni ngoba angikwazi ukuhlala ngedwa ngisho khona ngivumelana nawe ngisho ukuthi yena usanayo ichance ukuthi usurvive inkinga akuselula ikhona imithethekwini kunemithethekwini ngifuna usho lutho hey uyizwe kahle angazi njengane ngane nami eyofunda eDUT hayi sho bayoyithakatha kumntana ma ungeka pass hayi sho sithenge nje khuleka kusazoba indawo yakho uyozoyifunda nje nemithi yakhona but ke angifuni ukhulume nomakoti othakathwayo awukhulume nalo othakathayo ungathini kuyena yabo lo thatha ngamtshela ukuthi ngicela usizo uyeke le nto oyenzayo 1 iyambulala omunye umuntu yabo lo muntu nje oqala uthatha umuthi manje thiyathakatha yabo kodwa yazi ungcono umuntu othakatha ngomuthi unothakatha ngenhliziyo ngifuna ukukhuluma ngale zinto ke zowu2 khuluma ngazothu ya yabona lo thatha umuthi yabo ngesikhathi uhlanganisa lesihlahla nalesihlahla nesasihlahla uthi yobulala ubani yazi ukuthi nakubona ngelanga kuyokwenzeka lo one day uNkulunkulu ave phendula mase kubuya kwena kuyobuya sekubuya ngamandla and then njengamanje nje awuthathe lonto obusicabangile uhamba uyiphonse emfuleni ihambe namanzi ukhohlwe ulokubulala lo muntu obumcabanga umbulala futhi yabona umuntu othatha ngenhliziyo yo ngithi ngisaya lapho ngoba phela ubasho bo2 uyingozi kakhulu ke sisilo ngoba mayisho ngenhliziyo yakhe ukuthi yabona nje lo muntu njengehamba lapha angathi akinqaka nemoto showcase izokinqaka ungcono lo usho inhliziyo umthakatho omkhulu ungcono lo umuthi ngoba usuke ezowuhlanganisa mhlambe lonto yezenzeka after 6 months lo wenhliziyo usho manje athi angathi angaxoshwa emsebenzini waxoshwa ingozi kamuntu othatha ngenhliziyo ngoba ngelapheki and futhi abantu abathatha ngenhliziyo ababonakala futhi ke mina ngifisa ukumtshela lo othatha ngenhliziyo ukuthi akafunde ukuzixolela yena kuqala abese axolele lo muntu asuke engamfiseli lutho mengaqala ixolele yena abese axolele lo muntu angamfiseli lutho impilo yakhe uzoyibona iqhubeka moke wathatha ngenhliziyo ngesikhathi ubopha lo muntu nakona kuyabopheka and it's so sad I think umamncane angatestify a bit uyafana futhi nophatha umuthi ngoba ngeke ushaya umuntu ngodaka izandla zakho salezi clean ngesikhathi uphephethe umuthi imvuthuluko yawisala la kwakho yabo uthi konakala kokubili ngathi mangcobo ufunde likhulu yabo le drama le ngafundi umnakwethe ngimele la yonke into bayifuna boyiphosa iphoqa ukuthi ngiyifunda kukho engifundeka kamnandi so imake let's say ke na awusaphindele kumkhizi what would you do differently mawuthi uyashada futhi ngeke ngisashada okay let's say uyashada ke yini ungayenza ngokuhluka ngoba phela as much as umkhize ebenephutha kodwa nathi sifanele sibuye sino amakhwapha ngithi ukuthi ke da mhlambe lokhu bengakwenza kangcono kanje yini ongayenza wena differently yabona mina mase kuthiwa ngiyashada manje 1 angimfuni umuntu ononkosikazi is better onengane ungcono noma wengane esashona futhi ungcono futhi uma wengane oseshonile kunoma wengane ophilayo ngoba uma wengane inone engafi hamba iminyaka sawuthi wena abahlukene kuphela 10 years la behlangana khona uyavuka usawuthi eqokweni
Induna engafika ngempela. Uma wengane? Ngisho wathiwa nayo seshadile kwenye indawo kodwa uma bengahlangana nje. Uyavuka usawuthi kodwa mina nginduna efile. Khona into eshoyo ukuthi la sasike siyazana sinquma. Ngcono ke oseshonile. Mayeseshonile ufuna mangifika kulomendo into engase ngiyenze mina ukuthi 1 ufuna ngithande umyeni wami bese ngithanda izingane zakhe njengengane zami. Ingane nengane iyafana nenye. True. Ngeke usaba ukuthi ingane zendoda zizokuhlupha. Yeah. Nezakho zizoyihlupha indoda. Indaba ungayibali kanjalo. Okwami ukuthi lezi ngane ngiyithathe ngiyihlanganise. Ngane zami hlalani la. Nabona right now nina nguma wenu, nina lo baba wenu. Uma udelela lo, udelela mina. Nawe udelela mina, udelela ubaba wakho. Sizohlala ke ingane sifudumele ekhaya. Ingathi ingane mithi ma isicathulo sigugile. Isho kumina ngithi hey umama washona. Isho kumina isicathulo sigugile. Sazoqala mina ngibhekele ezami ingane ukuthi ezami ingane aziguganga yini. Ngesikhathi isicathulo sigugile, angihambe ngibuye nesicathulo sayo. Ukuze ehlala ingane zingithanda. Nezama ubaba wazo kufanele kube njalo nje. I think into yahlula noma mncane leyo. Iyona nto vele ehlula kakhulu abantu abafuna ukungena esithembile lapha bebathanda amadoda abazele kodwa bengazifuni ingane zabo. I think nje lento ishoyo khona lento eshilo ukuthi kena umuntu onengane uma waye ungcono uma engekho. Ungcono uma engekho. Mayisakhona it becomes a problem ngoba nomama bayathanda ukufida ingane ududu. Angithi izohamba zekumawazo. Angithi umawazo sithini uyaphila. Uzohamba yengimawazo. Mayifika lapha yakumawazo, afike simtshele ma umamncane u1 no2 no3 no4. Athena lalelani la. Lwamuze ahleli kona owami. Qala lapho kukonakala izinto. Lapho uthola ukuthi akakhishwanga nawe wena. Athi ibhodi apheka ngalo. Yelami. Usuthi yafika ukuthi yapheka ingane seyibuka kanje. Ikutshela ukuthi hlela emzini kama. Yabo? Noma ngabe kuthiwa kunjani uzokatshela ingane zakho ukuthi umbheda lala kuno wami. Seziyafika ingane sengiyayiphakela sezikubuka kanje ukudla. Inkinga kabi ingane noma ophilayo. Yo seyizofuna imali esikole ngikhipha u10 ithi wabo khona uma ngabe ngithola u20. Yazi I think ukhabazela into abheda kuyona like ngoba ngilalele lana ngizwa nowakho umoya. Into abheda kuyona wakhohlwa ukudila nawe eqala before ayele kulomunye. Ngoba lo munye ayizobhidliza nje. Yabona ubaba eqale kumina. Ngangizomtshelalela ke baba yabo njengokuthi uzothatha isithembu. Ngiyakuvumela sithathe. Kodwa manje asiqale lapha ya. Sofuna izinto zokuvikeleka ukuthi ungadliseki. Ungadliswa yimina, ungadliswa futhi ulwa. Usithanda ngothando lwakho, hayi ngothando lomuthi. Lwemvelo. Ngoba this time mina ngifaka umuthi nalo ezofika afaka umuthi uzohlanya wena. Ngoba yabo manje ngiyacabange nami ukuthi ukhize mina ngamkhafula abuye. Ngingamkhafula mina suka eThekwini ngenyawo uzofika la ekhaya. Inkinga iyodwa uzohlanya yena ekhanda. Bese ehlanya ingane zami zobe sesikhomba ubaba ohlanyayo. Boku umuntu esifazana nengqondo. Because omunye umuntu esifazane bezothatha leso sikhafula sahlanya endleleni man. Uzohlanya endleleni kusala ubaba ingane zakho. Ngelinye ilanga lento awukutshela inhliziyo mina ngatshela inhliziyo yami ukuthi ngelinye ilanga noma mina ngagcina ngasangifunanga kodwa ingane zakhe zakhe. Ngeke azayikhohle. No ibekela wona umuntu esifazane oqotho. Hayi ngoba phela nami ngithi ngiyazama ke mfethu ukuthi ngakhe ikhaya. No umuntu like walahlela umuntu ulahlekelwe umuntu esifazane oqotho. Yazi uthe uthi ke uJahi Diamond kanti uphethe amatshe. Inkinga ke phela yena akaboni. Ilokho kubhlungu nje usindo amatshe. And waphetha amatshe. Mina ngikwaziyo sisi nengigabe engako ukuthi manje inkosi izonginikeza indawo. Ngizwe inkosini, inkosi nginikeza indawo. Mase nginikezile indawo, ngiyazi ukuthi umkhize mhla washaywa nantombazane oshawa umhlaba. Ngisho ngafika ephethe impahla zakhe ngoplastic omnyama. Ngeke ngisaya kulomuzi wakhe uzobuya yena azohlala la kwakhe. Imaki. Now interesting question engifuna ukwazi. Inkosi sikunile indawo uzobe kwaba lapha. Hayi uzobe sekuyikwami ke lapho. Uzobe sekuyikwaNgcobo. Uzobe kaNgcobo. Hayi uzobe sekuyikwaNgcobo. So manje sekuzoba yenza ukotisa kaNgcobo. Kuyamphoqa. Angithi yena uzobe seshaya umhlaba eThekwini. Uzobe selimehlulile eThekwini. Liyahlulana baningi. Babuya noplastic abamnyama le ndaweni siyabazi. Mayesh okay so fanele kwakhela omunye mawukuthi ubuya noplastic. Usengabona ukuthi wenze njani. So ngafuna qala ekhaya uhlawula. Alungisi so ilo iphutha akhe sekuqaleni ahlawule lawo bazokusho ukuthi bahlawula then bese ngibuyele ekhaya lengane zami. Kodwa maye ngakwenzi lokho uzohlala la zoba umakoti. Cabanga ngoba ngithatha nemfuyo yakhe. Ngizoza nayo ngala kwami.
Ngizoyishela bani? Amshina lutho. Ngizoyishela bani? Ngizoyishela bani? Mina ngishade ngomshado wesizulu ngathi ngitshelile. Lo ayawashada ngephepha, akahlale nephepha ngihlale nenkomo. Imake ke kuthiwa ke na manishade ngowezulu wona ubalekile kakhulu kunowephepha. Angithi mina ngaziwa idlozi lo ayawazwa umlungu. So tell me mayishona, God forbid kuthiwa uyashona. Ubani ozofaka inzilo phela? Hayi mina phela wazwa ithongo. So sisters ngaziwa idlozi lakhe emsamo. Usisi uyoklima into Uyobuya nje. zakhe. Uyoklimani? Phela imfuyo ngithi yakhe. Ngeke azayithola. Ngeke azayithola. Ngisho ngafika nephepha lakhe. Athi nali iphepha lami lithi umshado wethu wawuthi mina ngizobe ngithi lezi inkomo lezi ezami. Is it possible ukuthi ke namhlanje enkosini? Akuzona ezendoda yakhe. Is it possible ukuthi enkosini ngiyitshela inkosi? Uyitshela ukuthi ezakho. Ngoba nomndeni wakhe ngimtshelile ukuthi konke lokho okula umndeni sengiutshelile. Ngathi konke lokho kusoko okwami ngingane zami. Because lana ngivikela yazi ngivikela in because ke na iphepha zomvuna. Mawukuthi ke na akakho Ngamshanga ezulu ke buka. Sakatha ngokufundiswa waye ngomshanga ezulu buka imoto yobe igibele esuka la eThekwini ngeke wequmkhomasi. Yako wequmkhomasi buka umani. Ke. Shanga ezulu ekseni. Ekseni. But in reality le ukuthi iphepha lakhe lizomvuna. Asithini imaka senza umzekelo. Iyashona indoda manje. Ngiyahlala mina nenzile nenkomo zami. Yes. Uyafika yena namaqhox nezibuko. Uzongitshela ukuthi konke lokho kula kwakhe. Hayi ngizomtshela ukuthi thatha intombazana. Asiqale sihlanganise umndeni, qala siza ukuthi umndeni uthini. Umndeni uzongivuna vele mina umndeni ngiyazi. Kodwa lo uzovunwa iphepha. Bese mase iphepha mali imvuna akayithathe. Buka ngeke weqa umkhomazi. Nalezo nkomo zakhe ngisho udriver obeshayela imoto. Uyacabanga ukuthi chances awuyayizwa lento? Anginandaba. Hayi anginandaba noma ngazi. Shanga ezulu ekseni. Ngeke phela afike. Hayithi ufike ngithathele indoda ngamshiya. Ngamshiyela yona. Ngabuya mina ngazoba umabuye emendweni la ngakithi ngahlekwa ngayo into yonke. Okunandaba ke sengihleli la kwami. Uyabuya futhi uzongiphuca. Hayi ngeke ngiphuca konke. Ungiphucela indoda ngangiphuca into zami. Babukeli thina asinalo izulu la ekhaya yobe ngathathi la ekhaya. Asishayani ngezulu. Hayi mina no, but yena ngiyajabula ukubona ukuthi ke na right and usuya recover usungcono even the spirit sakho siphakeme and ngijabula nokuthi ubaba wasekhaya uzomamukela back. Hayi ngizomamukela wamphelwa ngithola umntombini. Lale phela wangikhomba iphelele. Ngishadela umuntu ngimncane kabi. Kodwa madoda niyabona ukuthi ke nanilahle abafazi aba right kanjani. Ha madoda namhlanje azokumangaza. Phume emadodeni. Nami ngosebenzela abantu abami. Nami ngosebenzela abantu abamanje. Khohlolo. Kodwa at least uyazi ukuthi unekhaya kuwena. Lelo khaya uyobuya esemumbe sehula impahla ngoplastic omnyama ngithi. Angithi manje usahleli kahle ngoba usasebenza. Mhla waphela umsebenzi yomali la ntombazana ngayibona kahle. Awusho senesikhathi esinganani inhlukene? Hayibo no 3 years. No 3 years inhlukene. At least usanekhaya. Ay, nezolo babukele emakhaya ukuthi ke na uthi uMangcobo nje ukhavazela ugcwabe mayethi ngiyabuya. Ikhaya lisakhona. Anyama saswini lwamuntu. No siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwisiqephu somabuye emendweni. Siyabonga kakhulu Mangcobo ukuthi nawe futhi uphinde usithembe futhi ngestory sakho. Angithemba ukuthi ke nangu kuphinde niqale nisho ukuthi bayabuyelana manje. Maye usobuya sisho ukuthi siyabuyelana noma zimshanga ezulu phela funa ungangibali. Funa kwakubuyela kuzokwenza. Mawukuthi nawe naso sakho story, please don't forget to drop us a message uzosixoxela sakho. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungistar ngithanda kakhulu libe nosuku oluhle.